Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu fans, followers, family, nabantu abalandela Uthando Nes'thembu kule channel. Ngizobe nginephutha mangayenzile. Simbonile Abongwe kaMacele, Abongwe kaMseleku. Abongwe wakamseleku kuThando Nes'thembu season 6 matric dance emuhle yonke into nje i-right. Aphumile-ke ama-results ka-matric, halala kumamkhulu, halala kumseleku, halala kumndeni wonke. Uzivezelile umseleku ukuthi Abongwe uphasile futhi uphase kahle, uthole 3 distinctions. Ngizonifundela-ke umlayezo obhalwe babakhe owi-update kumseleku because Abongwe simazi kuThando Nes'thembu, sibonile futhi uThando Nes'thembu ukuthi ubenze matric. Congratulations Abongwe lizwi likaMama Mseleku for getting 3 distinctions. You have made your mother proud. I am humbled by your commitment. Halala usebenzile, usisi usebenzile, uAbo siyambongela futhi nomamkhulu kajabulisa ukuthi umntwana ahamba yofunda afike futhi esikoleni afunde ama results abonakala. Into efana nalena ke sishayela ihlombe. Thank you so much for your love and support. Siyaxolisa ngedelay amaholidi uJanuary kuyalena le kodwa-ke sesisobuyela kwigiya elifanayo. Uma ungayona ingxenye yale channel sesenza ama-TV show reviews, siyahleba kancane ngiyayifaka ne-motivation iphuma kosaziwayo. Ngizobona futhi ukuthi yini enye esizoyi-eda ukuze i-channel ikhule kube nezinto futhi ezikhona ezinye siyi-edayo. Mhlawumbe ezinye zingaba educational, ezinye zingabi educational, kuyashiyana nje. Ngelinye ilanga uyohlangana nami ngihleba ukuthi lo sisi uhleba kanje, ngolunye usuku uzwe nje lo sisi serious ngoba ngiyakwazi ukwenza lokho. Ngaphezu kwalokho ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi. Thank you so much. I love you and appreciate you. Bye bye.